ngiyakuzwa mngani wami. Ronin. Hey. Hayi mngani wami. Ngithi ngikubongela. Ngikubongela nje kade ngibona umfazi wakho. Hayi. Uyabona lapha? Hayi wathatha. Ngisho kanjani? Ngibondiye. Ngithethe. Yeah. Hayi. Kodwa awungitshela. Wawuthi uma uthatha umuntu onjena mngani wami. Umuntu omubi kangaka wawuthi uthatha yini? Yabo mina bese ngisaxoxa ngalo wakho kuqala. Uyabona lo wakho? Hayi. Lapha washaya lapha. Yebo. Ngikutshela ukuthi uma ebhekele hayi kusokola amadoda la. Kusokola amadoda ukhala inkomo ukhala lutho la. Ya ngiyakuzwa. Kodwa ungitshela. Uma ulele nalo wakho mfazi, uyuthulele nani? Yabona-ke wazi uma ebhekele ishopha ungathi ngikube equbhola. Hayi muntu lo muntu. phela ngizokuxoxela. Uyakwazi nawe lokho ukuthi umfazi oqala umfazi kababa. Okababa-ke akuyena okababa. Mngani wami ngiyakubona. Owami mina ngisazoke ngimcinge nje ofana nje nowakho. Yabo wakho? Hayi. Kodwa mngani wami ngiyakuzwa hayi kodwa Mungu. Uyazi uma ufuna ukukhipha inyongo nje kuseni ungafuneka ubuka isithombe sakhe bese uyakhipha kodwa ke ayasithathe njengokuthi bekade ngisho nje ukababa wakho kimi nje hayi ukuthi nje kusazolunga futhi sihlangenele sihlangana kuleya ndawo kuphela bese kuphelile ukababa kabuyele kubaba mina ngisazothatha kwami inkomo zami nazo ngiyabona ke kunjalo